Ngiphinde nginibingelele nonke ababukeli be-Blaqlife TV. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Umngwenyaka umsafokazi umvuleni intokazi zalama mkhizi. Namhlanje sikuhlelo esithi sikhipha izimfihlo ka-Blaqlife TV. Ngihleli nobhuti esombiza ngolukhuzana. For sokulana namhlanje kuphela uzochazela kabanzi ukuthi ufike ngani. Sawubona. Yebo njani ma? Ephela kunjani? Ngiyaphila njani? Ngi-right. Ngicela ubulise ababukeli emakhaya mase uyasitshela ukuthi ufike ngani namhlanje. Oh, hayi sanibona ababukeli nanibalaleli namhlanje ngize ngestory ngizoconfessa kahle. Oh, okay. Yini lo zoyiconfessa? Oh, ukuthi ngafaka umngani nami kwenye into ekuthiwa Satanism. Kanjani? Ngicela usichazele kabanzi. Oh. Kahle la kulo Satanism ngamfaka ngendlela yokuthi engazi ukuthi ngimfaka entweni ebhedayo. Kulento engimfaka kuyona into ebheda ngalendlela ukuthi engaze agcine enza into ewrong engafanele ngabe uyazenza. Ubu-Satanism kusuke kuwukwenzani? Oh, hayi. Satanism akusuke kuyinto nje abantu abankunika yona sento engithiwa hamba uyoyenza and then mawuyoyenza leyo nto leyo so bekutshela usicela mhlawumbe kubona bazothi befuna ubukaginqele noma amantombazane basuke befuna nje ukuphila ngegazi baphila abantu abaphila ngegazi kahle. Oh, okay. So umngani wakho umfaka kanjani ke? Oh, yena umngani wami ngamlutha kahle ngamthatha ngamtshela ukuthi nje phethu kunento efanele siyenze ezosenza ukuthi sibe right yena akazi uzangimfaka kwinto ebhedayo kahle. Mangimfaka kulento le ngimfaka kuyona shuthi ngimqambela manga menza izinto angazazi uzenziwana ngamtshela uma senza kanje kuze ukwazi ukuthi ube right empilweni ukwazi ukuthwala lezo zonke lezi zinto oyidingayo. Manje wena njengoba usufaka umngani wakho wawukade ufaka ubani? Oh, ayinami ngangifakiwe mina bafika kumina ezongibiza wafika wangicela ebusuku ngilele wangitshela ngikhombisa izinto ubukhazi wangikhombisa imali wangikhombisa ama-diamond wathi lezi zinto ngabe zakho uma ukuthi uyavuma ukuthi ngisebenze nawe. So ubuthole lezo zinto lezo usungenile? Hayi khona hayi bengiyithola impela ngoba bengivuka nje ngiyiphethe ezandleni mangicedile ukuphuma ukuyosebenza bengivuka nje ngiyiphethe ezandleni ngiyiphethe kube zami impela. Ngicela usichazele kabanzi njengoba uthi babephila ngegazi wena kahle wawenzani? Oh, mina kahle nje ngangifika ngivuka ebusuku mangivuka ebusuku akhambi mina khamba umoya wami mina ngisuke ngilele kahle umoya wami osuke usebenza khambe wona ufike uhambe uye la uthunyelwe khona uthi ahamba ukwenza lento ofika uyenza makuthiwa mhlawumbe ngambe uginqa ibhasi lentombi ngifike ngene kulelo bhasi ngifike ngiqinisa imali yami mangaqinisa imali yami udriver uyaxhopheka uma waxhopheka udriver yaginqika ibhasi bayafika nomphongolo baxoxa igazi bese beyahamba mina ngivuka ekseni nje ngi-right nginakho konke engikudingayo. Lezo zinto zifika kanjani kuwena? Zifika ngomoya? Yeah, zifika ngomoya nje umuntu nje ofika nje umuntu akutshela ukuthi uyangibona mina efike egqoke kahle nje nakho konke umbono uphethe yonke into lo muntu akasweli lutho. Usho ukuthi bowuphila kulomhlaba kodwa? Bengiphila impela mangabe mawuthi bengivuka ekseni nje ngoba ngithi angisenawo nje mina manje bengivuka ekseni mangivuka ekseni umzimba wami uvuka ngikhathele engakwazi ukwenza lutho ngiphinde ngilale usuku lonke kodwa ebusuku isona isikhathi engikwazi ukuthi nje ngibe right ngaso. Manje umthola kumngani wakho wazizwa kanjani yena ekade ebona ukuthi uzobuthola ubucwebe kodwa kudingeka igazi? Oh, yena kuzube manje mama lokho ngikaze ngimvezele yabo ingakho ngithi kahle sengifuna ukuconfessa again ngoba ngiyayibuka ukuthi lento le ngoba mina sengingasekho nayo izomlimaza njengoba nami iyangilimaza. Iyakulimaza? Iyangilimaza mama kakhulu. Uzophuma nje? Ngize ngiphuma nje. Kulimaza kanjani? Oh, ekulimazeni kwakhona izinto eziningi ngase ngizenza nami ngase ngiyibona izinto engasekho right nami umqondo usuqalile ukuthi ukukhula ngabona ukuthi cha lezi zinto engangizenza lesikhathi ngangisabhayiziswa ukuthi ngisayingane izinto ngisalutho ukuthi anginalutho manje sengiyabona ukuthi lokho okwangithola lesikhathi ake kusize lutho into engithola manje bese iyaphela futhi ngingakayisebenzisi singakenzi lutho ngayo. Ushuthi wayithola kanjani? Wayithola ungayisebenzisi wayibuka nje? Mangithola ngisebenzisa kwami fanele ngiyisebenzise manje iphele manje angihlali naye ephakethini ngama kahlala ephakethini leyo nto le akufani ukuthi ayikho into edinga uyisebenzele. So yini onayo ephathekayo njengoba ubuthi buzenza izinto kodwa ufanele imali uyisheshise uma uyithola manje usebenzise manje unawo umuzi unayo imoto ulobolile? Angithi izona ke lezo inkinga engiyibona ukuthi singaze igcine zenzeke ubra wami ngoba mina ngiyabona ukuthi manje anginalutho zonke izinto engiyiphatha ziyashabalala njengamazolo ingakho nami ngisho ukuthi ngifuna ukutshela ubra wami ukuthi ubra wami abamsize kubo bekwazi ukuthi bemlungisele izinto zakhe engaze igcine kufana nami ngingabi nalutho njengami bekube khona indlela engakwazi aphile ngayo. Manje umngani wakho usenesikhathi singanani phakathi kulento? Mhlawumbe usenayo nje mhlawumbe only 6 months to 7 months.
uyambona uyakhazimula ya izinto uyagqoka. azenzayo nje uyamkhombisa ukuthi cha usephakathi kulento le kodwa yena engaboni ukuthi uphakathi kulento. Manje njengoba uthi kufanele asize umndeni wakhe kufanele bayenzeni? Hayi ingakho-ke lapho bengizosho-ke la kunezinto ekumele zenziwe lana ufike udwebe iphiramidi, uma udwebe iphiramidi inehlo phakathi bese ubhala ikhodi yakhe lo muntu. Ile ngizobe sekunika yena kusisi wakhe le khodi yakhe lo mfana lo mnganami lo. Uma ngimnika le khodi yakhe uzobe seyithatha-ke ebusuku ngabo-12 ey'dwebe esayizini ngekhandlela. Uma edweba leyo pyramid le bese sika isandla salowo mfana wakhe ubhuti wakhe lo acontsisele egazini. Kathi econtsisele kuleyo esize le bese elishisa ngegazi naye inkukhu khona inkukhu ngaphandle bese beyakhuluma ukuthi abamnyeki ngoba manje uma bengamnyeki izinto ey'ningi ezenzakala kuzoba ney'nkinga ey'ningi ebheke eceleni. Omndeni wakhe kufanele amenzise lento le. Yebo ngoba uma bengamenzisi kahle kahle sho kuzoba nenkinga ngoba lo mfana manje indlela asengene kuyona uyabonakala ukuthi nje naye akasafuni ukuphuma sekuyinto emnandi ehlilike into mina ngangimfaka nje ngitshela ukuthi into ezosheshe siyiphume kuyona manje kanti ngingazi ukuthi yena uzogcina sala ayibone kuyinto e-right. So ubani okuba nenamba yakhe esingasimthole umtshele ukuthi angamsiza? Ukhona usisi wakhe engimaziyo. Uma ubhekile nizoyithatha kanjani lento? Angazi-ke mami lapho-ke nami ingakho ngithe nje ngicela ukungaziwa ukuthi ngubani ngoba manje uma sengisho kulo sisi lo kuzobe ngathi nami ngumuntu ukuthi bonke abangani bami ngibasonto eduze kwami ngizogcina ngibadijela umoya omubi yabo. Abantu abaningi besagcina ukwazi ukufondela eduze kwami. Ingakho ngikhetha ukuthi ngicela ningenze u-anonymous. Asike sizame ukumthola sisi wakhe. Hello? Yebo, kunjani? Yebo sisi siyaphila? Ngiyaphila nami. Ngikhuluma nosisi kaKhathithe? Yebo yena mama. Alright, ukhuluma noStufuza la ngamandla ezulu from Blaqlife TV. Yebo. Ukuhlelo la silibiza ngokuthi sikhipha izimfihlo. Khona ubhuti ofisa ukukhulumisana nawe, ngicela umlaleli. Okay mama, kulungile. Sawubona sesakhathithe. Yebo njani papa? Ngiyaphila njani? Yebo. Mina ngubhuti ngumngani kaKhathithe la. Yebo. Ngangifunda naye primary. Manje uKhathithe unenkinga akuyona nje abhekene nayo manje engangena ngami kuyona. Ingabe inkinga yande yanayo? Ngasuke ngamfaka uSatanism enengazi kodwa manje ngibuka indlela ekuyiyona ukuthi uzogcina umlimaza. Manje mangimtshela mina ngathi akangizwe. Ingakho ngithatha inamba yakhe ngathi ngikhulume nawe. Angizange bhuti uthona noSatanism? Yebo makunjalo impela. Hayi bo, yazi thina la ekhaya simnothise. Ukuthi vele ngeke nimnothise ngoba phela izinto ezenzayo nanizazi nezizenzayo ukuthi zikanjani. Ingakho ngikunothise ingakho ngithi nami angeke ngihlale phansi nje ngiyikhiphe lemfihlo enginayo ngaphakathi. Ngiyangilale nayo ukuthi inkinga yakhe yena uKhathithe akasahlali la uhlale esitini so ingakho sikwazi ukumnothisa. Mhlampe ingakho ngaba njalo kodwa nje unenkinga uKhathithe umngani wami waba nenkinga mfaka kuSatanism. Manje ngiyabuka ukuthi lento amenzayo yona ekugcineni uzogcina engenalutho umuntu nje ongenalutho. Manje bengicabanga ukuthi ngicela ukuthi nikwazi ukumsiza akwazi ukuphuma kulento le. Uma ucabanga ngalisiza kanjani futhi? Ayikhona indlela yokwenza ukuthi nimthathe nimsondeze eduze nimdwebele iphiramidi phansi esayizini ngekhandlela. Ngekhandlela elimhlophe. Angizange sesimdwebele ini baba? Iphiramidi enehlo phana nendawo ngekhandlela elimhlophe. Esayizini. Maniqeda ukwenza lokho bese nimsika isandla nicontsisela igazi lakhe lapho nithola inkukhu emnyama. Bese kuba ngabo-12 ebusuku niyenza ngabo-12 ebusuku lento le nimcontsisela igazi lakhe bese nithatha inkukhu le nishise ngaphansi kwalelo exercise bese niyakhuluma nimbize iphini yakhe manje yenza lento le inephini unekhodi yakhe nimbize bese nifaka ikhodi yakhe ithini. Cela ungiphindela baba. Ikhodi yakhe le asebenza ngayo lapho esisebenza khona manje izinto asezenza ngiyabona ukuthi ekugcineni uzogcina segacelisa kanti mina engamfaka lapha kahle mina ngisekho kulento. Okay ngiyakuzwa baba yazi into engayenza ukuthi ngibize wonke umndeni wasekhaya ukuthi sikaze sixoxe naye sibhunge le ndaba yakhe ngoba yena akasahlali phela lana kodwa ke ifika la makuzoba yimisebenzi futhi ongasiza ukuthi
sizama ukuthi senze umsebenzi ekhaya noma mhlampe kwasaladana noma intoni ukuthi ezokwazi ukuthi imdonsele ngasekhaya ukuze-ke sizokwazi ukuthi simsize kuleyo nqoshunqoshu yakhe. Uthe yini ingane yami unani? Satanism impela Jesu. Hayi ngiyabonga-ke mfana wami, ngiyabonga kakhulu. Sengathi ngingazama ukushesha ngoba ngiyabuka ukuthi kuhamba isikhathi lento izobe isinzima ngoba manje indlela esebenza ngayo lento le isebenza ngey'teji, uyabo leyo nto le yena usaku-stage 1 ngoba phela usandongena yabo mase ku-stage 3 stage 4 ngeni sakwazi ukumenza lutho angithi ngingakwazi ukuthi umlungisele manje yabo nami kube nzima nje ngoba mina indlela sengiyona kade ngigcine sengilapha ku-stage 7 yabo manje ingakho ngithi nje ngicela sheshe nimenzele fast engazi kufike kulento le sengiyibonile nami esizenzakalile kumina sengathi ngingakwazi sheshe nimenzele nje lento. Hayi ngiyakuzwa nami ngizozama ukuthi kube into esheshayo. Ngibonga kakhulu. Ingakho singamnanga ngoba phela sisahlale naye siyidlalela le masithina khe. Kodwa-ke ngizozama ukubiza i-meeting yomndeni. Ngiyabonga kakhulu. Hayi ngingajabula ukuzwa lokho mama. Hayi ngiyabonga kakhulu. Alright, so njengoba usukhulumile-ke nosisi uzizwa kanjani? Ayingeze nami ngizizwa ngiqala ukukhuleka ngaphakathi enhlizweni kodwa mhlawumbe ngiyokhuleka kahle mase kwazi ukuthi ngazi umphela wami ukuthi usephumile kulento le ila ngiyokhuleka kahle emoyeni ngoba manje lento nami ayisangiphathi kahle. Ngicela ngichazele ngama-stages njengoba ukuthi kuze kufike ko-7 sokunjani-ke lapho? Okay, mina ngoba ngahamba nje le-stage ezu-7 lesi stage sokuqala ila usuke usebenza khona ngabantu abaseduze kwakho ukwazi ukuthi uthathe lezo zinto ezincane lezo mhlawumbe uzothi asambe soyilapha endlini ukuthi basahaha bona bakuvezela izinto uhambe endlini ukuthi ufike uthole lento oyidingayo ngenkathi uthola lento oyidingayo uyabuya ebusuku bazokuthatha beyokusebenzisa indlela abakusebenzisa ngo-stage 1 kusuke kuyindlela engafani nendlela zoku-stage 3 ngoba ku-stage 1 mawuqala khona basuke bekutotosa bekuphathisa okweqala befuna ukuthi yonke into ube ngathi awuyisebenzile kanti into uyayisebenzela mase unyuka usuya ku-stage 3 stage 4 stage 5 usuyaqala-ke ila sebekuthuma khona usuyokwenza izinto usubulala abantu usuginqa lawo mabhasi ukuze bekwazi nabo benefits phela bephuze lelo gazi la bekwazi ukuthi besuthe nabo ngoba nathi phela siyabafida ngoba silapha sahlala siyasebenza. So wena waphuma usuku stage bani? Ngafika sona stage 7 la sengabona khona ukuthi cha ngoba ngase sengihlala nabo impela sekushoda nje i-stage ezu3 ukuthi ngihambe ngiyohlala lapha nami ngigqokise ama-crown ngoba bese ngigqokile isigqoko sokuqala bekushoda nje ukuthi ngiwagqoke lawo ama-crown bese ngihlala nabo-ke laba abayibiza amakhosi amakhulu. Manje njengoba usuku stage 7 okusho ukuthi wawusuzofika la ekuthenini ugqoka i-crown yini manje esikhipha wangasakwazi ngani ukubekezela ukuthi uzofike phezulu ususebenza kangaka? Angithi lapho khona-ke ngaqala khona ngoba phela nawe uma ungena entweni baqale bekuvezela into okuhle kodwa abakuvezeli izinto ezimbi bakuvezela okuhle kodwa ngalezo zinto babe sangikhombisa okuhle kubheda ngingakakuboni okubi. The time kuhamba isikhathi sengifika kuleso stage se-7 sengiyabona ukuthi manje izinto eziningi sekunzima izinto abayifuna sebefuna igadi lasekhaya into engengikwazi ukubaprovide ngayo igadi lasekhaya ngase ngiqala ngibona lapho ukuthi okay shuthi kummo mase ngifika kulezi ama-crown la mase ngiwagqokile shuthi bese ngifuna ezinye izinto ezinkulu bese sangifuna lokho abakufuna khona manje bagcina sebefuna nengane yami into engengikwazi ukuthi ngibanike bona ngase ngibona ukuthi cha ngithola indlela ukuthi ngiphume la. Kahle mangase usichazele nge-Satanism nokuthwala ngathi into eyodwa. Ukuthi-ke ngeke ngisho ukuthi mhlawumbe indlela engizwa ngayo ngathi cishe kufane kodwa akufani kahle ngoba ukuthwala ngikwazi mina indlela engazi le ya-Satanism ukuthwala ngikwazi ngoba la kuthwala ngazi kuthiwa uhamba nabantu khona la awuhambi namuntu uwena osebenzayo uqobo lakho uwena owenza izinto la uwena umuntu oyilwelayo ukuthi ufuna ukuye phezulu hayi ukuthi uluntu ukuthi uzokwazi ukuthi umuntu uma kuthwala ufuna ukutshena ukuthi enzani la uwena oyiluntushela zathi ufuna ukuyohlala nalaba abantu abaphezulu ngoba into abakuvezela zona ezinye izinto ongakazi wayibona emhlabeni. Khona lezi zinto lezi abayibiza ngama-generational curses. So njengoba uthi unomntwana ungafila kanjani yena mangase angene kuyona le Satanism le yini nje engaba senhlizweni yakho ngene ungamsiza kanjani?
Ukuthi yabo ngoba sengiyazi mina makuthiwa uyangena kule nto le ngasheshe ngimbone fast ngoba izinto azenzayo ngiyakwazi ukubona umuntu onayo ngoba nami abantu abaseduze kwami angikwazi ukubabona ukuthi hayi lo senawo ngoba kunezinto ezishintshayo ebusweni, izinto ezenzakalayo emzimbeni ukukukhombisa ukuthi cha uyilento osuyiyona ngoba abanye makuthi uzobe isilwane mhlawumbe yinje kuzovela lokho kube namadle babheke eceleni ukuze ubonakala ukuthi uyinje. Uyabo ebusuku usebenza njengenje ugijimisa okwenje yabo kuba kanjalo munye makuthi uyikade kuba khona okunye okuvelayo kuba kanjalo nje kube izinto enjalo ezikhombisa ama-sign ukuthi cha wena usungene lapha ku-Satanism. Njengoba uthe ekuqaleni umzimba wakho uyawushiya, shuthi kusele isithombe ne kuhambe umoya wakho. Kuhamba umoya impela. Shuthi umoya wakho ungena ebulwanini. Ungena ebusilwaneni uwona usuke sebenza ngesilwane ngoba sekwenzela abantu ukuthi bengakwazi ukubona laba abasebenza ebusuku nabo ngoba sikho sodwa sihamba ebusuku. Basuke bekhona nabanye bahamba ebusuku sesenzela bona ukuthi bengaboni. Ingakho suke sithuma isilwane phambili sisesane sesihambe sokwenza leyo nto. Wena kahle kusuke kuwena leso silwane leso ngoba bayakunika inkathi ungena ukuthi nayo into ozosebenza ngayo. Manje okay ngike ngizwe ke ngangike ngizwe na before esikolweni mabakhuluma ngabantwana abahayizayo yonke leyo nto leyo. Ifika kanjani esikolweni lento leyo? Ngaba abantu nabasuke bethunyelwe esikolweni ukuthi bayosebenza khona abantwana bakhona abantwana abancane abasebenza ku-Satanism? Yeah, bakhona vele nami ngaqala lento ngimncane kahle mina kade ngishilo ngaqala ngimncane lento le iyakwazi ukungena umncane usebenze ngawe esikoleni mawuzozwa abantu abahayizayo kusuke khona umuntu obaphethe vele phakathi esikoleni kuyena obasayinisayo uhambe bafaka yena ufike enze njani mase esikoleni uyakhomba lo wamkhombile ebusuku uzobe sefika kena esuke semsebenzisa semtshela ukuthi kumele enze nanje amkhombise lezi zinto lezi ezomenza ukuthi angene kule nto ayifuna ukuthi abe yiyona. Angazi umuntu okukhulekwayo okhule kubo kukhulekwa abe vulnerable kangakanani kulezi zinto lezi? Nami ekhaya impela bebethandaza bekhuleka impela nami ekhaya beqala bethi mabeqala bethi hayi bangithola bakwazi ukuthi be-reach kumina ukuthi benginike lento abafuna ukunginika yona ngobani bavinjwe le mthandaza bayithandaza ekhaya kodwa ngayo yonke indlela umuntu uyayithola upotsho uyatholakala upotsho bawuthola upotsho usegcine bekwazi ukungena bekwenze lokho abafuna ukwenza wonke indlela ayikho indlela engenawo upotsho wayo kunendlela nendawo nje kunopotsho ongena nabo bawuthola upotsho ongena bangenza into abafuna ukungenza khona la kukhona umthandazo endlini. Yini ongayixolisa ngayo kubantu ke because bayabuka phela bazoyibona le video le ungabaxolisa ngani? Ngabatshela nje into engabatshela yona ukuthi nje bengalinge becabanga ukusondela ku-Satanism mina ngiphiki izinto eziningi mawusaqala uyakwenzela ukubona kwenzela yonke into uhamba phezulu kunayo ungenayo into ungashodi ngalutho kungekho into engenayo ngiyanicela ukuthi manicabanga kuyongena khona ningalinge nicabanga ukungena khona ngoba manje kugcineni bazofuna ingane yakho noma befuna uma wakho lo ngeke ukwazi ukumnika yena mawukuthi wena mhlawumbe uyabona ukuthi unamandla ukuthi ungakwazi ukwenza lokho sekukuwena kodwa mina advice enginika yona ukuthi ungangeni nje eduze ngoba umgozo obubonayo mase phakathi akubona lo mngozi ovezelwa bona usaqala yikona nje i-advice engingabashiya nayo nababalaleli nababukeli. Siyabonga kakhulu ukuthi usivakashele kuhlelo lethu. Hayi kubonga mina. I hope umngani wakho uzosizakala. Hayi sithembe kanjalo. Nizweleke nani babukeli lapha emakhaya ukuthi kushubile la eminyango. Nawe uma ufuna ukuthi sikusize xhumana nathi kulezi number ezilapho escreenini ngiyandithanda kakhulu ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare yonke indawo. Bye.